Audio Jungle. Audio Jungle. Ngingane zakwethu ake nginibelele phinde futhi nginamukele kuyona i-channel ehamba phambili i-Radio Inkeza. Lami igama ngumfeza ngintuthu ngakho malo bathila sibona amagomede. Mawuthi mhlawumbe usemusha kuleli khasi ngizophinde ngicela enze sure ukuthi uyasubscribe, ungakhohlwa ukukhomenta nokulike nokushare okuyikhona okukhulu kunakho konke. Uyingane zakwethu ividiyo etrendayo enkundleni zokuxhumana la ibonisa khona owesilisa nowesifazane badlupha imijiva yesonto-ke laphana bezidika ngocansi-ke laphana-ke etrendayo ey'nkundleni zokuxhumana nasekukhulunywe ngayo kakhulu wey'ngane zakwethu-ke le video-ke laphana kuyophumela ubalo wesifazane waxolisa laphana-ke ngokwenza enye video laphana ezixolisela-ke kubantu laphana bathe ukubona noma kuthe ukuthinteka ngale video-ke ngane zakwethu. Mina ngizokwanda kakhulu ngizokudedelela ivideo edlala nje laphana u6 second la kade khona hlala udabeni nje azixolisela kabanzi kubantu abathe-ke bathinteka ngokubona le video laphana-ke ngane zakwethu-ke laphana-ke nansi ivideo laphana uzibonele kabanzi. Mina hlala kwivideo elandelayo ngesikhathi esilandelayo bese uyakhohlwa ukusubscribe, ulandele Facebook @Radio Inkeza, kanjalo futhi TikTok @Radio Inkeza. Nibe nosuku olumnandi, ngithanda kakhulu. Nansi video. Fellow South Africans and my family, I'm sorry for what I did to have sex outside the church in this open space.